uma usuke usasebenza usenento yakho olisebenzayo ngena kwethu enza sure ngaso kwesikhathi ukuthi uba nama-streams of income yabo. Umqondo wakho awungafocus kuphela emsebenzini osuke usebenza ngoba umsebenzi ngenza kwethu uphela noma ngabe yinini awuyalezi futhi masuphela uphela at any time. So leyo nto ngenza kwethu yenza ukuthi yiyo lento edala inhlupheko khathi esiningi mhlawumbe umuntu wayekade esebenza kahle kasenalutho. So khathi esiningi ngenza ukuthi isalary akumelanga kube into okuphela odiphendela kona but isalary ithathe as like into yokuthi build up ukuthi ube na something ezothi wena yabo zingenza kwethu. Kubalekile bafuthu uma usuke umuntu usebenza iba nendlela ukuthi amabhizinisi ungabenza kanjani ungayiqala kanjani into yakho ezokusiza kusasa ukuthi mase leli nto olisebenzayo seliphelile ukwazi ukukhosela kulona mase kunethe imvula yabo. Ngoba ingenza kwethu kuhlungu ngempela ngenza ukuthi ngaso kwesikhathi sokuthi sidiphendele ebalungwini sidiphendele bafethu emntwini omhlophe ukuthi siyohlala siqashwe yibona. Ake siwe nento nathi nje bafethu abantu abamnyama ukuthi yini singaphatha ngayo yini esingazama ngayo. Hayi bafethu njalo sonke isikhathi isalary bafethu isalary kahle kahle iyagqilazana if kodiphendela kuyona kuphela but akube nento something ezokwazi ukuthi iphinde futhi ikufakele imali yabo. Kumnandi ukuthola isalary ngapha kodwa futhi kunento futhi ekufakela futhi imali eceleni yabo kunokuthi udipenda nento ukuthi hayi uzohola nge-25 uzohola nge-15. Leyo nto leyo bafethu iyagqilazana kufanele sigcile uma usuka kanjalo yabo. Angisho bafethu ukuthi mhlambe ni wrong ngokwenza lokho just njengoba ukuthi ukubonisana bafethu ukuthi impilo yamanje bafethu expensive kakhulu inzima kakhulu iyadura. So uma unama streams of income imali ngena ngapha nangapha lokho kwenza impilo yakho ukuthi ibe lula kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi usurvive uphile empilweni nanokuthi ke noma usuhambile emhlabeni umndeni wakho noma izingane zakho zikwazi ukuthi ziqhubeke zidle esikhweni oyishele kusona. But umsebenzi noma into la usuqashwe khona ngeke ukwazi ukushela ingane zakho uyohamba nakho. But ke into eyibhizinisi lakho noma ibhizinisi lakini into eshiya iqhubeke futhi iphile nezizukulwane zakho yabo. Yilokho ngenza ukuthi imiqondo yethu bafethu ayivuleke nibe ngamaphanda bafethu angempela ngoba bafethu insimpilo bafethu izima ngempela uma uzodiphendela kuphela njalo isalary cha isalary ayikwenza ukuthi ukwazi ukuvula amabhizinisi left and right ube mnandi empilweni. Lokho ngenza ukuthi shwele bafethu kwemkhathi siyabonga.